Ublame-ke ngoba phela hhayi ababaningi abenza njengalo mfana ohlala naye. Heyi, loya mfana ukuphethe kahle, uthole umuntu okuphethe right, ukahle. Ngoba bakho phela nakuthi uyabuya. Hayibo. Sengijahile. Hayibo. Ake sengijahile hambe nombantu. Ingaki intombi idliwa nje namhlanje kanti baba. Awe ma. Nami baba. Ngizonibona yini ma phela bhorekile. Ubaba ngisakhona kodwa. Myeni wami. Ngiyethemba ukuthi nomyeni wakho umphekela kanje, umphekela ngale ndlela upheke ngakhona manje. We baba ubani nokupheka? Lo phela kalazi ibhodo udla ama-oda ubiza iy'thuthuthu. Hey nkosikazi, yazi ngiphathele indaba ezimnandi kanjani. Khuluma baba ngilalela. Indaba ezimnandi zokuthi ngithathe isinqumo sokuthi ngiyeke emsebenzini ngibuye ngizohlala ekhaya. Hawu into enhle phela leyo baba. Ngemali zami engizozithola emsebenzini sobona ukuthi yiphi ibhizinisi esiyiqalayo ukuze sikone ukubona ukuthi siqhubeka kanjani nempilo. Baba Mocala ngizofika ke half a million. Hayi, impela iyofika ngendlela engibona ngakhona. Cha wajabulela imali engayona eyakho. No mama phela phela nje sisuphuma mama. Impela. Nkosikazi sengiyahamba-ke manje ngedrobheni, uthe ngikuphatheleni ngapha. Hayi baba ungahamba ngizothumela indodakazi emva kwakho vele edrobheni yazi ukuthi ngithanda. Akulungile nkosikazi. Ndlela nhleke ba. Bambulele Angizange. bambulele. Bambulele. Abulawa ubani manje kahle unamanga. Molweni. Hayi bantombi. Mehlo madala. Ayisazani samazi. Ungimangalele wena nje ngoba ususifihlile wena. Ayo, sizokuchecka phela ikhehle ngiyazi ukuthi ayikho and then ubhoreke. Ngaze ngijabula ukuthi uzongibona. Mina nje ngibona wena usufihlile. Hey, phela uyazi ukuhlala kwakho ngakuthi. Ublame-ke ngoba phela hhayi ababaningi abenza njengalo mfana ohlala naye. Heyi, loya mfana ukuphethe kahle, uthole umuntu okuphethe right, ukahle. Ngijabula nje ukuthi uthole umkhwenyana o-right. Ma, Uthi usukwazile nokuvela ekhaya. Ha, kunini? Kunini bangihetha ngeke ma ekugcineni nami ke ngibe happy njengawe lo. Uziphathe kahle-ke ngane yami. Okuhle nje nanokuthi-ke ukhulelwe vele sewusemzini. Umfana esekukhiphele. Yo, ngisho uphinde nabo ukuphatha ekumele phela lo. Ziyadleka. Hloniphe futhi kuyivela kancane ukhuluma uzofana naye. Uyazi ukuthi abafana badlala ngey'ngane zabantu kanjani. Yo, bona mama bayakwenza baphi abangani bami? Baphi sikhuluma nje. Ungafisi ukufana naye. Soze. Hayi ngeke. Phela Ngoba bakho phela nakuthi uyabuya. Hayibo. Sengijahile. Hayibo. Hayi sengijahile hami nombantu. Ingaki intombi idliwa nje namhlanje kanti Hayibo. baba liyabuya. Awazijahe kanjani? Yo, gazi uzofila njani njengoba nje sibasazwa nesizukulu nje baba. Ah uzojabula phela umfana usevelile ekhaya. Yini kodwa igijime Hawu igijime. nathi sijahe kabi ukuba nesizukulu sesibadala phela. Kodwa kusiweni bami nje. Iwami nje bami. Hayi bongani uqale yami yale khaya. Yebo. Wesazothola ezakhe emzini. Ha. Awungeke iwani right now. Soyakalela manje. Wani. Hayi angisazi. Yo ngiyadlala ngazi baba ukuthi ngiyobulala njengami. Soze bezufo. Christiana. Ngabona sokwakho umndeni ngempela. So ma ubaba umphekeleni ke? Uwawazi ngiphe into ayithandayo. Ngiphekela ijeqe ngibuyise ngenyama yenkukhu. Wazi nasebusuku angilalanga. Udliwa yini? Why uphenika ngoba uthi uyabuya Yebo nje? ngibona ngibheka isikhathi ukubheka lo ngithi uzofona ngibona nesikhathi sahamba kafiki. Khuleka uyamazi nje. Ama surprise. Sengijahe kabi afika kade yamgcinile. Hey, mama inyanga nje yodwa. Hawu inyanga eyodwa yini? Ha. Kodwa naye wayesebenza kude ke yayi. Kufanele le kuphela wena usho njalo ukuthi wakuhlala naye. Bathi nami sikwazi ukufola nanakhetha bayale emazweni. Akunandaba uyeza. Oh, ma ngiyachingela. Okay. Okay. Bese ukujabulela umyeni wami nje ukuthi uyeza ukusazi. Yes. Alright. Ngiyazisa ukuphathelene egoli ngoba hayi. Umuntu ama surprise baba. Awe ma. Nami ba. Ngizonibona yini ma phela bhorekile. Ubaba ngisaqina kodwa. Myeni wami. Bayani. Uzufika ekhaya nisikulindile. Limakhala alokathi baba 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 baba. Nihambe kanjani kodwa? Ngihambe kahle. Usuke nini ubani isikhathi? Ngisuke ngabo 8 ekuseni. Hayi namanje usuphuze kunini Nkosi ngilindile. Sengilombheka isikhathi. Ah, nkosikazi nezinto zokugibela bezingekho right kahle. Oh, ingakufike late. Traffic. Awulambile kodwa. Hayi ma hawu. Ngcono ngoba nawe ndodakazi khona uzongiphelela ukudla. Kade Hayi ngangigcina ukuthela ukudla. Uthela kakhulu. Hey, Nkosi yami, okay, ngizokutshela kodwa mama, ma uyazi nesimo sami ukuthi sinjani. Hayi bo uthela babakho ukudla. Kodwa Thatha namaplate la namabhodo. Awuseza ngathi awusazingile. Mama izandla zikhathele. Hayi bo. Zikhathele. Endlini usebenzelwa ubani kanje? Yo a a. Nalesitshela la ekhaya angisazi nala. Awukahle before ukhipha amaplate akozotshela babakho indaba ezimnandi. Indaba ezimnandi phela kumele sithele zona. Ngizizwe ezimnandi lezi nami ngiyathanda. Uyaphila nje. Ngiyathemba ni-enjoyile ukudla. Ngiyabonga ndodakazi, ayisezidlile ngidlile ngisuthi noma makho udlile sesuthi na. Ngiyethemba ukuthi nomyeni wakho umphekela kanje, umphekela ngale ndlela upheke ngakhona manje. We baba ubani nokupheka? Lo phela kalazi ibhodo udla ama-oda ubiza iy'thuthuthu. Hawu mama. Ngempela wena upheki. Manje. Indoda yaphekelwa sisi. Ndodakazi usuke uyokwenza amahlazo lemzini. Kodwa baba Ihlazo kabi ukungapheki emzini. Uphile ngokudla ukuphekelwa kwabanye abafazi. Yona nje Yazi indlela ukuthi la ukhona ndodakazi usowumfazi. Fanele upheke abawulokhu njalo babezala bakhe badle. Ngcono-ke ngoba nobaba uyakutshela into engihlezi Kodwa mama ngikutshelayo. uyangiqhatha but sengizoqala ngipheke. Angiqhatha ngithi ubaba uyakubonisa. Hey nkosikazi, yazi ngiphathele indaba ezimnandi kanjani. Khuluma baba, ngilalela. Iy'ndaba ezimnandi zokuthi ngithathe isinqumo sokuthi ngiyeke emsebenzini ngibuye ngizohlala ekhaya. Hawu, into enhle phela leyo baba. Ngey'mali zami engizozithola emsebenzini sobona ukuthi yiphi ibhizinisi esiyiqalayo ukuze sikhone ukubona ukuthi siqhubeka kanjani nempilo. Yazi umbono omuhle loyo baba. Kuzobonakala ukuthi yonke le minyaka bowenzani. Impela kunjalo impela. Yebhizinisi impela iwona mbono omuhle. Uzobe ungakhile nomuzi omuhle. Kade ngikufisa. Baba, uma ucabanga iba imalini? Eyi ndodakazi, kona ngazi kahle, kona ngiyacabanga ukuthi izofika la kuma-500,000. Ngani ngoba umngani wami besebenza naye uyeke ngonyaka ophelele ngaye le nyanga uthole kuma-400 and something nyana thousand. Baba, uma ucabanga uzofika ke half a million. Hayi, impela iyofika ngendlela engibona ngakhona. Cha, bojabulela imali engayona eyakho. No, mama, phela bheka nje sisuphuma. Cha phela leyo mina wami ngithi wena usonele kakho ngokudla mina. Kodwa mara mama. Injalo nje intombi. Babe yini le? Hayi, kodwa indodakazi yami ifanele ithole okuncane. Ngeke ngimlahle umntana. Kodwa phela mina kumele kwakhe umuzi bese senza ibhizinisi leyo. Asiphikisani nalokho kodwa mama. Nca ngisho ukuthi ngeke uthole lutho, ngibona ngathi ujabula kakhulu. No, sengikuthi Ngempela nkosikazi, iqiniso, umuzi sizowakha wona. Siqeda ukwakha umuzi ufanele umkhonyana enze masishana alobolwe indodakazi sokwazi simshadise futhi naye. Ngoba yena ugcine ngokucela kodwa uthembisile impela ukuthi ngingalobola. Yebo, ngizophumelela. Emavikini amabili. Uzophumelela endlini smart, imali zababa ziphumile. Sazonona mos. Mngani wami, soyishadisa umshado omuhle kabi bangathi indlovukazi. Vele ngindlovukazi kamani baba. Yona ndlovukazi, yona nkosazana yethu esinayo la ekhaya ayikho enye, yena kuphela la uzinye ubulala wami intombazana. Shosho bolovo. Yebo bolovo. Anishayise la fast fast bafethu. Cha man, anikhohlwe yibhani man, majita bafethu. Anikhohlwe niyibhani. Shayisani la bafethu. Ngiphethe isipani mina esizoshintsha impilo zethu. Impilo yethu yonke nje. Manje manje bethu ka time nisheshe manje. Kuyaphuthuma madoda. Yeah. Feli. Hayibo baba, uqedi na kuya ngapha ekhishini kuyakhanya. Engapha ekamereni kumnyama, uvela ngapha ngizokubona kahle. Ngaphela kumele uhambe umuhle ngeke. Uzihloko stakha nje. Yena nokubukela somuhle kanjani? Kodwa phela ngilungisele amanye amakhosikazi ngaphandle. Hayi, wena kuphela nkosikazi, akekho umuntu. Isikhathi sahamba-ke manje baba. Uhambe kuyosayina kahle. Asekufanele ngihambe impela. Nkosikazi, sengiyahamba-ke manje ngedrobheni, uthe ngikuphatheleni ngapha? Hayi baba, ungahamba, ngizothumela indodakazi emva kwakho vele edrobheni, yazi ukuthi ngithandayo. Akulungile nkosikazi. Ndlela nhle-ke ba. Sozohamba kahle. Kahle. Kulungile, sengihambile. Hayi, sengithi indodakazi akulandeleke manje. Ngiyomfonela manje. Ndodakazi, usuqedile, babakho uqeda ukuphuma manje. Oh, nawe usuyaphuma. Ungiphathele zonke-ke lezi zinto ohlezi ungiphathela zona. Uzothenga naye baba. Manibuye nawe ubuye naye la ekhaya, namhla azolala la ekhaya. Okay sisi, ungahlaleki kakhulu edrobheni, angiphekile ngimele mina. Okay, bye bye, nihambe kahle. Nkosi yami, imali engaka. Hey, manje ngayiqalaphi nje? Ihlale nje kimi ezandleni zami, ngayenza nje. Manje sibaningi, yimi, undodakazi nobaba naye nalo mfana lo wakhe ongizwa. Angazi ngenze njani nje le mali behlale kimi, kube yimi engedwa engenza izinto, kodwa ngenza naliphi iqhinga. Sathane mina, kodwa nami lo ngokucabangayo. Kodwa ngempela ngiyafuna impela igcine kimi, hayi. Uma ngiyaphelela kithiwa nengane ngizogcina ngiyibonanga impela. Hayibo Ntando. Umyeni wami pho wabuya wedwa. Hayibo, ubuya uphethe lutho futhi, kanti kwenzakalani? Hlala phansi. Ngitshele kwenzakalani. Uhlanganile kodwa naye baba? Kwenzakaleni pho ngitshela? Bambulele. Angizange. Bambulele. Bambulele. Abulawa ubani manje kahle unamanga. Bamthulile. Amanga ndodakazi anamanga namanga. Uthini? Ungitshele kahle kwenzakaleni? Bamthulile mama. Mina ngafika fika. Ngane yami uqinisile udutshulo ubani umbona umuntu omdubulile. Kodwa bambulele mama ngibonile. Ukuthi ngumena mafika nje Nkosi yami. Ndodakazi sihamba sihamba sobona la limalele khona. Ufikile kodwa la limalele khona. Ubani kodwa ngezinto enjena Nkulunkulu wami. Shube sazovalelisa-ke nje la ekhaya. Ngane yami thula. Ngane yami thula. Thando. Thula ngane yami thula. Thula ngane yami ngabusakhala kakhulu konke okwenzayo kwentanda kaNkulunkulu. Awukodwa. Mama ngisasabona ukhala nomzukulu wakhe Akasabona umzukulu wakhe. Ndodakazi yami thula ngabusakhala kakhulu. Ngane yami thula ungabusakhala kakhulu uzolimaza umntwana. Thula ngane yami thula kulandela amanzi. Ehlisa umoya ngane yami ehlisa umoya ungabusakhala kakhulu. Nkosi yami kwenziwa njani-ke indaba enhle awukodwa Thixo. Awu kodwa Nkosi yami, kodwa ngizowenze njani sengisho umyeni wami. Bese azosivalelisa kuphela la ekhaya. Oh, ma. Hawu ma, ngithi ngizoku-check after nje iy'nsuku nje ukuthi ulokhu uqhuba kahle yini. Ingane yami ngiyamkhumbula umyeni wami yazi. Kona ma kubuhlungu ngiyakhumbuleka vele ubaba. Hey, angazi ngiphile ngizophila kanjani sengazi ukuthi akekho. Bekungcono ngazi ukuthi uyosebenza. Angcono ma ukushiye na-something sozokwazi ukuthi wakhe indlu uqhubeke. Ngizobe ngiyakhela bani indlu kodwa ngingedwa. Uma kunokuthi ubaba bengeke ejabule ukuthi uhlale lapha nothile nothile. Khona kunjalo kodwa manje ngibheka isikhathi ngizobheka. Hayi bo, kunemeseji la. Thini la? Ngiba. Hey mama uyangibonisa. Imali engaka. Hayi mama ba ah mama ah ubaba ukushiye phambi kwemali ukuthi uyacwila. Yazi bazothi ngithwele mnci. Sengene enye imali futhi engaka. Mama awe kuthi mehlangane imillion. Awe. Ngiyabonga, ngiyabonga kodwa myeni wami. Cha ma bekuthanda ubaba ngeke. Akushiye nemillion. Bengithandazi ngempela umyeni wami. Mama mazi mina. Noma sengishiye ngedwa nje mntanami. Bathi mangikhona nje. Kuyafana wena sewusudlala emzini yabantu. Akushintshile ukuthi usala ingane yakho. Ngikhona. Anytime. Kodwa ngane yami ngempela imali engaka ngizoyenzani? Ma that's why ngithi yakha indlu uqhubeke nebhizinisi baba bekathi uzolivula. Uqhubeke uphilise. Sewuzongisiza ngithi ukulungisa izinto ngane. Ngikhona nje yazi mama. Sizophila kahle. Ah, kuye mama yona ngiyajabula. Ah, bese mina ngizothola malini ke? Malini kababa? Uthola malini kukhona? Imali kababa. Imalini yababa? Ubaba khona waxosha kade angadingi angicabanga ukuthi angajabula ukuthi kube khona okutholayo. Hawu, ngempela ngiqinisile. Mina ngize ngesihle la. Ngizobuza ukuthi ngizothola malini emalini kababa. Uzothola malini kuphi? Emalini kababa. Ubaba khona waxosha la. Wayengasakufuni angiboni ukuthi khona into angathanda ukuthi uyithole. Pho kusho ukuthini ukuthi wangixosha mina owami baba? Kokuqala wena oledi uyisifika namthwalo nje la ekhaya. Ufike semzini la. Angeke sikhulume nawe. Umyeni wami lo wangishada wangithathela lokhu. Oledi, sacela uthule. Sister awukhulume wena. Akhulumeni umntwana kami la, umyeni wami lo shonile. Umyeni wakho? Umyeni wami ngashada naye. Ubabami na? Wazifasa ukuthi uyongimela, uyokwazi ukunginakekela nami ngizongena egoli. Yazini Ole. Bengize ngesihle la. Tshela ukuthi sizokhuluma sixoxe la njengabantu esekahluzile la engqondweni. Manje wena uyabona ngizela ngobuso. Manje wena ngathi ungizela ngobuso. Yabo? Awuyithumele yonke le mali njengamanje. Hayi bo, imali yami le ngambe kweyakho ngabe ingene kuyo. Oledi, angidlali njalo. Ngifuna ngize ngiyenze ngendlela yami. Ongeke uze uyithathe. Ngendlela yakhe kuphi? Hayi bo, imali yami le ngabe yakho ngabe ingene kuyo. Transfera yonke le mali. Hayi bo, yimi engibhadara amapholisi. Futhi iminze yami imali. Yimina obebhadara umshwarensi. Oh, senze ngendlela. Imali yami. Senze ngendlela yami. Ngendlela yami. Yebo vele imali yami angithi. Uzoyitransfera already le mali noma angeke ngiyenze ngendlela yami lento. Angeke ngitransfera yabantu. Angeke. Yabantu. Okay. Uzoyitransfera le mali. Oledi. Manje uzobulala ingane yami ngemali yami. Uzoyitransfera already le mali. Noma ufuna kuze kulimale wena futhi. Uzoyitransfera already. Awenze ngathi kuyashesha. Akunandaba. Oledi, ungangenzi ulamthuthu njalo. Uzoyitransfera le mali. Angikwazi ukutransfera imali engamele ngebhenki ngaphakathi. Oledi, ungangenzi nayo. Simple. Yenza njalo. Ngizame kodwa ngikhona transfer imali engaka. Akusheshe manje Oledi. Wenza njani manje? Ngikhohlwe iphini. Kwakunjani mama? Siyabonga ndodana. Mama ingane yami yafa. Kwakunjani? Ingane yami yafa. Please. Ingane yami yafa. Mama, please ambulance. Please ambulance. Please ambulance. Qina. Qina, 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 qina. Mama, ngicela simhambise emotweni. Ngicela simhambise emotweni. Simhambise emotweni.